baba umakhaza nenhlengoma. Hlezi kahle ngoba ngihlezi kumnyameni. Ngiyalidinga usizo lwami. Uba wena ufunani la? Buza umama uyena usho kulesi simo. Hayibo. Ngabe ngithi nyongo. Kodwa manje leli phupho selibuya kwesithathu. Into esirasi ngempela le. Yazi dad, ngiyafuna ukutshela something. Ngiyakuthanda yazi. Hawu kahle. Awu serious ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Pho manje uhlukani ngani nale ndiblikisho yakho? Uzothini kuyena? Awu, uzomtshela ukuthi awusamthandi. Angeke ngazi umphonhlezi ongcono uhlukane uwena osephutheni okanye ngasafuni. Hayi mina. Awungitsheleke wena dad. Ngoba la muntu ehlezi right nje uyoba nini nje ephutheni. Naye umuntu uyawenza amaphutha. Kodwa ngiserious izomela uhlukana nale ndiblikisho yakho. Sure. Mthito kuphi? Ewe, bana yaza ngikho ekhaya ngisemsebenzini. Uthi awusebenzi nje namhlanje? Ya, bathi angingene mfana bangifonelile. Kodwa yazini ngizodlula lapho kuwena ntambama ngizothi ufuna ukuthini. Hayi, alright. Shona. Ngazamtshela ngathi usebenza intombi yakhe. Awukahle ukuphapha wena. Usesebenze for the past 5 years. So ufuna kube yakho wena. Hayi, into enzenzayo. Angeke kwazi mhlawumbe uthi ukuthula kancane. Sengithule. Azo. Yazi ngabe ngcono ukuthi sibulungisa iuniform yemsebenzini. Hawu ma ini. Ontanga yakho bayasebenza, banezimoto zabo, imizi yabo, abafazi babo. Unani wena Sibu? Ma ngizowuthola umsebenzi. Nini? Uzowuthola nini umsebenzi Sibu? Ngoba wena wazi ukuthi kufanele uvuke udle, ungene indlela. Ubuye usuzodla futhi busuyalala. Ngeke phela njalo mangiphela ukufaka ama CV. Kanti kufanele uphilele khona kuze kube uyawuthola umsebenzi. Alright, ngizowenza njalo. Ngangijabulisa lokho. Hayibo. Manje uyapi? Hawu ma ngisafuna ukushaya umoya nje la ngaphandle ethi ukuqaqa ekhanda. Cha. Hamba uthatha ifile yakho enama CV wonke ukuze uhambe uyofesa. Awufanele ngiqale manje. Yebo, ufuna uqala nini? Hayi alright, uthi ngiqale ngokudla. Cha, awukwazi ukuqala ngokudla. Lesikhathi ulibele ukudla kunomuntu ofaka iCV lapha nemafemini. Uyaqashwa, uyasebenza wena usalibele ukudla. Ukudla kubaleka, uzodla masubuya. Alright ma. Bafo. Hey bafo, hamba kahle. Ya, bafo hamba kahle. Usho wakubizela la yithi. Hey bafo, ngihlushwa iphupho la. Selibuye kwesithathu manje. Hayibo, lithini lo phupho? Hey bafo, ngiphupha umfana omncane la ekhala. Ethi uyagodola uhlezi bomnyameni. Hey, lizwakala lizirazile liphupho lakho. Uthi sekubuye kathathu. Hey, aphinda athi kungenxa yama wakhe. Andike mina ngilandastandekile liphupho. Ila ngisala khona. Manje usho ucabanga ukwenza njani ngaleli phupho lakho? Hey, angazi mfana. Bendidinga umthandazi noma isangoma. Hayi ndoda, awukwazi phela unokucabanga umthandazi noma izangoma. Phela unusindisiwe ngathi uyakukhohlwa lokho. Into kumele uyenze ukuthi mina sihambe nawe iselapha esontweni. Lesikuthandazele kuphume wonke lo moya omubi. Ucabanga ukuthi umoya omubi? Ya, abaseKorinte bathi uSathane wegoqula azenze isithunywa sokukhanya. Lokho kusho ukuthi imoya emibi yakwazi ukuzenza umuntu omazi. Bese ukuthi ngowaLeviticus kuthiwa engaphendukeli kubabizi bemoya noma abaprofeti bamathongo. So wena ufuna kanjani ukwenza into ephambene nomthetho kaNkulunkulu? Hey, ukuxakeka bafo. Cha. Kuzomela uqine ndoda, ungabi indekendeke. Yabona lana kuzamazanyisa ukhululo lwakho. So wena kholelwa uNkulunkulu ngoba niwazi kangcono ngempilo yakho. Hey, ngiyakuzwa bafo. Ya, nazo-ke insizweni. Touching
inhliziyo yami undenzeke Sawubona. Sinenkinga. Yani, Angithi uyakhumbula ukuthi sathi asikhiphe ingane kaThobani ngoba sithi izophazamisa uthando lwethu. Isiyabuya-ke kuyena uThobani manje ngiphupho. utheni mina wena? Ngiyakutshela ungitshela ukuthi uphuphe ingane ekhala kabuhlungu ithi ayiqokile and uma wayo eshiye kulesi simo. Into ezothibani le? Lama ngazi kodwa yazini kuzomela sehlisa umoya khona sokwazi ucabanga kahle into esini. Yo, ngiyakuzwa. Ya, ubesefuna ukuya enyangeni noma kumthandazi. Ngamtshela ukuthi no akakwazi ukwenza lokho phela nosindisiwe. Lemele yenza ukuthi sihambe sinaye esontweni fike ngimthandazise kume wonke amademoni lawo. Hayibo, akakwazi ukuya enyangeni. Ya, ngiyakwazi lokho. Nami ngizokwenza sure ukuthi akayi. Ngiyacela bandla. Bafo. Liyashisa man namhlanje. Ayi khona liyashisa, lishisa kakhulu Shisile emafini. Manje usho uzizwa kanjani uma sesiphuma la ngaphakathi esontweni? Ayi ngizizwa ngingcono kakhulu bafo. Bonke nje bafo ukuthi ngikhumbuzile ukuthi impilo yami iphethwe uNkulunkulu. Hayi, kuleka bafo. Ayikho inkinga. Ngibona. Yebo bhuti. Hayi, kulungile-ke bhuti. Uma usuzungcono into enhle phela leyo. Uxolo. Ubhuti ngabe igama uba? UThobani. uThobani. No ungathuka ngizanga kabi. Ngithi angibuze la ukuthi ngabe usekwafelwa ingane phambilini. Cha. Ayikho nje ingane yakho mhlawumbe eseyaphuphuma ngaphambilini. Hayi angikaze ngamethesa mina. Hayi, kuyomela ufike lapha endlini sithi uxoxa kancane. Lalela la. Asizi-ke thina lapho sindisiwe webaba. Manje ubalo. Umngani wami. Cabanga kanjalo. Hayibo, uqonda ukuthini ngalokho? Hayi, awukho kungenza ukusho. Kuyomela wena ufike lapha endlini sithi uxoxa kancane ngoba sengikwazisa yonke into. Wangitshela ukuthi ayikholwa le mbuta neshoyo lombhemu. Hayi angizwa nami lento engitshela lo muntu. Lo muntu uyabheda wena nto vele khona nengane sekuyakufena. Yayikho. Cha yabona manje esafuna ukuyenza manje usefuna ukutshela imbudane yodwa ufuna ukufida mango poison. Labantu badakwe isinempu lesa basibhema mase kuyaboza uprofeti into edakiwe ungayikholwa lento eshoyo lo muntu. Wena wanje iqinje yini kwaliwe yini? Khabo. Yazi ma, khona into emele ngikutshele yona. Yini leyo? Shuthi la nginokuphupha amaphupha amabi engihlasela. Nginokuphupha ingane yomfana ikhala kabuhlungu. Ithi ayigqokile ihlele emakhazeni yagodola. Ithi uma wayo wayishiye ebumnyameni. Ngithela ngibuye esontweni ngahlangana nomthandazi uDulusha. Lowa la ngenzansi. Wangibuza ukuthi ayikhona ingane yami sekuyaphuphuma. Ngathi ayikho. Wathi hayi angifike kuyena sizoxoxa ngayo yonke into. Manje ucabanga ukwenze njani ngalokho? Khona ngiyafisa ukumbona uDulusha. Ngimuza ukuthi befuna ukuthini. Kodwa ke nje lokho kuzobe sekuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Yazi mina ngicabanga ukuthi kuzomela ukuthi umbone. Hayibo ma. Awunankinga wena mengiya kumthandazi. Awucabanga ukuthi abazalwane bazongihlulela? Yazi le ndaba le ibukeka inzima kakhulu sibu. Empeleni ufuza ukuthi ngabe kade wangitshela ngayo. Kodwa ke ngicabanga ukuthi kuzofuneka ukuthi umbone uDulusha. Yebo. Yazi ngenzeka ukuthi omunye weintombi zakho wakhipha isisu. Ngcono nokho ngoba ingane isabuya ngephupho. Ngibona ukuthi kuzoba ngcono ukuthi le ndaba usheshe uyisukumele. Izinto zakho zingaze ivaleke njengoba ivele ivalekile sibu. Okay, ngiyakuzwa. Sawubona. Ngikwazi phela ufike ngibuze yaphuthuma ejobweni ofika late. Ngiyaxolisa. Kodwa la ngikubizela ukuthi kunodouble serious engifuna silideketi. Ngilalela. Ngaphambi kokuthi ngiqale udaba, bengicela ungangizwa kabi kulombuzo engizobuza. Kodwa kuyaphoqa ukuthi ngiwubuze. Uthini lo mbuzo? Asekho isiso sekwasikhipha ngaphambilini?
Ayibo Thobani uthini kumina? Wangisola kanjani ngento kanje? Athi ngiyakusola. Ngiyayibuzela nje. Usungazungibuza into embi kanje pho. Ngempela bebuka mina ubona umuntu kanjani? Cha Dali, ngiyaxolisa bengibuza nje. No Thobani ngiphoxile. Ubona mina ubona umbulali? Cha anginjalo. Kunjani? Okay. Nginokuhlasela amaphupha amabi. Nginokuphupha ingane yomfana ethi yagodola ehlezi kami. Umama usolo ukuthi kunomunye wesifazana sengathandana naye sekwakhipha isisu. Ingakho ngithi ngikubuza ukuthi awuyazini wena leyo nto. Akusho ukuthi uyangisola? Cha angikusoli. Bengibuza nje ngoba ngicabanga nokuyobona uDolusha. uDolusha awukwazi ukuyokuDolusha. Ngobani? Wena usindisiwe. Hayi ngoba ngeke ukusindiswa. Ngoba ngifuna ukuyoza ukuthi yini la ibonayo mina engayiboni. Abe azini yena uzokutshela imbudana yodwa ephuma kaSathane. Yazini khomuntu engimaziyo. Uba lo muntu omaziyo. uPastor Sifiso. Komele ubane noPastor Sifiso. Ubani manje uPastor Sifiso? Omunye nje umfundisi wami engimthembayo avethandazelana naloya ungazi oye kwabantu uzophilisela ngombuso wezulu. Hey ngiyakuzwa. Sazo ngiyicabangisise kahleke le ndaba kaPastor Sifiso wakho. Akukhuleka wena uzokusiza uPastor Sifiso ungazinikele kaSathane. Awusho uhambe kanjani la ubuya khona? Ubani? Ubuya kuDolusha nje. Angibange ngisaya kuDolusha. Ngithatha isinqumo sokuthi ngiyobona umfundisi. Lezi zinto zezinyanga zingagcina zingenza ngingasawubona umbuso wezulu. Hayi kulungileke. Yenza ngendlela yakho. Ngaphela wena uthi usindisiwe. Kodwa kuleli sonto lakho akapheli ngisho isikhathi esingakanani ukhona. Buka nje usafaya ngisho nentambo ezandleni. Hey. Eshuthi njalo umuntu nje mayilele uzophupha. Into ezothiwanike nje le. Athi ngivuma ushaya umoya kancane. Ngene. Funa umfundisi angisize ngalutho. Hamba uDolusha. Ngithi hamba uDolusha manje. Yebo. Saphupha futhi. Agcine nophupha ngiphupha. Ayike angithembi ukuthi uphethe indaba ezinojo majola mfana. Hayi khona kunjalo ndoda enkulu. Sikhuluma nje lokomfanyana koDolusha, kulosamadada la kukhona nokhokho omkhulu bakho. Ngiyakuthanda lokho engikuzwayo majola. Ngiyangithokozisa. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho ndoda enkulu. Okusho ukuthi mawujabule nami ngizothola ukujabula. Hayi, khuleka majola. Khona nami ngikuphathele khona la. Nayi ngicece yakho ba. Ndoda enkulu. Sibonge bhuda yami. Hayi, nazo. Sungahamba ke majola mfana. Dolusha mhlathi wakho. Usuhluphile la emhlabeni. Wenze kahle wahamba kodwa ngekudala ngizobe nginawe. Ngizofika ngikubulale nakhona lapha ezolwini. Sawubona bhuti. Yebo boss. Ubuza ngamthola umprofeti. Awu, ubuza kumprofeti? Yebo. Uwe, umprofeti wakho yazi bamhlaselile odutshula uNkulunkulu. Sikhuluma nje nawe usesibhedlela lempilo yakhe. Hayibo. Nini manje futhi? Namhlanje kuseni. Yebo. Into ezothiwanike le? Yabona nje mfethu ububona ukuthi labantu laba abafuni nje okuningi. Befuna ukudubula yena bese bayahamba shiya kanjalo. Hey, engathi ngasina Nkosi yami. Hey, angikholwa ke le. Hayi ngiyabonga ke bhuti. Ngizobona ukuthi ngimisa kanjani. Yebo boss. Hey, niqini. Engathi uNkulunkulu nengelosi zakubo zingamkhumbula bhuti. Sibonge bhuti ngamazwi akho mfethu. Akungikhathazekile nje kwenze njani? Hayi inkinga zomhlaba bafu. Kwenze njani uthini? Ila maphupho bengihlasela. Ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngiyobona uDolusha. Uma ngifika uthi usesibhedlela bamdubuleni. Banake, uthi usasibhedlela kanti hayi ukuthi ufile.
Yindaba. No, hayi lutho hayi. Uthi ngixoxa ukuthi mana, uba lo bengazama ukubulala uDulushi insizwe oyilungele kanje? Ey mfethu, mina ngixakekile ke manje. Angisazi ke manje mina fanele ngenze njani. Yazini, mana kancane. Ngisafuna ukufonela uma wengane la uyagula kaphathekile kahle ngiyabuyela kuwena. Wena Stimdim somfana. Awusho ukuthi uDulushi ufile? Ya ufile bo. Pho kwenzeka kanjani ukuthi ngize kuthiwa akafanga usesibhedlela? Akafanga. Oh, sekuwena manje ubuza mina. Nama ngazi ukuthi umuntu akafanga kanjani. Ngoba ngishede ngibuzile esibhedlela. Lalela lana ke majola. Mina ngikunika imali ephelele ukuthi ubulale lo muntu. So na kuzomela wenza umsebenzi ophelele. Qedelela nomsebenzi osuqalile sezwana. Angifuni ukukhuleka man, ngifuna ukuzokuthola umjithu ufile man. Ngayise futhi siyongixolela ukhuluma wengane nje. Manje awungitsheleke ndoda ngoba ngithi phela wena usindisiwe ubufunani ke manje kuDulushi. Cha, angisindisiwe mina. Wena noMinenhle nisindisiwe. Sekwangibona ngibhabhadiswa mina. Ya, awubhabhadisiwe kodwa uzobhabhadiswa next week. Angeke nje mina ngize ngibhabhadiswe uma ngakalithola iqiniso ngale ngane engifikele emaphupheni ami mengilele. Wathi uma ubeqinisile, shuthi mina sekuyomela ngiyeke igazi lami lidanguze bomnyameni. Cha, akusilo nje igazi lakho. Usathale lo uzama ukulutha. Sengisithathile isinqumo. Ngizoqala ngithola iqiniso kuqala kuyima ngiqhubeka nokubhabhadiswa. Hello. Ya imina. Uvuke nini? Hayi, alright ngiyakuzwa. Hayibo, manje uyapi? Hey baba. Ngesibhedlela ngisaphuthuma uDulushi. Ngizokuthola limalanga kakhulu. Uyakhona ukuvula amehlo. Yazi, sabathe ngithi ngiyawavimba amanzi ukuthi angangeni endlini. Wona libe eqhubeke njalo ayangena. Athini ama-updates? Yazi, le nje uDulushi iyanqaba ukufa manje. Izolo ngithumelele inkaba ukuthi ihambe izomdubula. Kuyimanje usesibhedlela. Bese ube ilenja yakho ke nayo idale yayo nje inyakanyaka manje. Kwenzeni? Ungitshela ukuthi yena angeke azayo ukubhabhadiswa ngaphambi kokuba athole iqiniso ngalamaphupho akhe. Asikwazi ukuvumela kwenzeke lokho. Ngiyakwazi lokho. Mhlasimpe nawe uthola esimgudluzi. Yahlanya wena. Angeke ngize ngimbulale umngane nami. Siwabe nisemazi ukuthola ukuthi into mayifuna ufuna azoyithola okanye ufuna azi ukuthi senzana nganeni yakhe. Cha, akumele azi. Uyayazi into eyenziwe. Kodwa still ngithi mina ngeke ngize ngimbulale umngane nami. Okay, fine. Ngiyakhumbula ufika la uthi ukhulelwe. Ngajabula ukuthi ngimithise kahle ngamithisa umuntu engimthandayo. Wathi wena akusiyami lengane. Sobabili saphoxeka. Yaphuka inhliziyo. Kodwa-ke driven by uthando lalehlanisa sobabili wathi wena uzoyenza iplan. And kusukela ngalolo suku ile kwaqala khona izinto zabheda. Sayithola sesikule esibhekene naso manje. Kodwa kuzomela siphume kulesimo. Kumele sithole indlela yokuthi siphume kulesimo singaphinde sibhekane naso. Ingakho nje ngithi asimgudluzi utholani. Kunzima. Ngishele mina nyambosi. Mlungu, awusho majola. Usefile? cha bo. Pho ubekwa yini lama ukuthi akafile? Akumele ngabe ukhanda itulo lokuthi uyafa lo muntu. Ilapho inkinga wena Mlungu. Lo muntu akabulaleki. Uqonda ukuthini uthi akabulaleki? Emva kwemali yami engake sengikhiphe wona uzongithi uthi akabulaleki. Ilapho inkinga naMlungu. Lo folo onobhuto onenkampani ama securities. Sikhuluma nje kwimanje akugcwele iwadi lonke lapha esibhedlela. Akunendaba nalokho mina. Into enginendaba nayo ukuthi lo wamuntu loya ngimfuna efile. Sezwana majola. Khona kuyothanda ukuba umqansi. Anginendaba namqansa loyo ngithi ngimfuna efile man. Ngizokwenza njalo ndoda enkulu.
nakho ukudla kwakho. Oh, ngiyabonga mama. Yazi ngifisa ngathi into yenzeka kanjalo. Ipinto. Mina nawe sihlele emzini yethu. Nginake ngiphakele ngothando. But that can only happen uma kusenkonzweni. Hayi, khulileka mama. Owekudala nje ngizowuthola umsebenzi. Bese ngiwutholile umsebenzi wakhela umuzi omkhulu. Aduzane nje, so sisimema abantu mase siyashada. Kuyangithokozisa ukuzwa lokho. Idlani ukudla kwakhona sithola. Yebo. Hello? Uthobani ngikhuluma naye? Yebo. Yimina uDulushu, ungakwazi ukufika namhlanje sizoba nodlano ndlebe ngaleli daba. Nini manje? Namhlanje umufuni. Hayi ngisendleleni ke ngiyeza. Hayi okay, ungakhohlwa ukuphatha isigubhu samanzi. Yebo. Dale kuzomela ngihambe. Ayibo uyaphi manje? Dulushu uthi angifike kwakhe. Unesiqiniseko sonke ufuna ukwenza? Ngine 100% sure. Ngicabanga ukuthi uma ngikayida nje ngalento le kuzobe sekuphela kwenkinga zami. Kodwa ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzoba nami uhambeni lwami. Angithi uyazi bekhona enye indlela? Ayikho enye indlela. Minenhle, ngicela ukuthi uhloniphe isinqumo sami. Ngiyakuzwa. Ya, ukudla ke lokhu uyokuthatha ukufaka e-microwave, ubafaka mefika usezofika adle khona. Ake ungabusangibingeleli ahlala phe kudaba. Uyambona kude ushame ngihlulekile ukumvimba. Uthobani? Awume ngifonela uMajola ngizwe ukuthi wenze njani. Kodwa ngiyabonga ukungazisa. Bengimele. Udlulilana nawe ntambama khona sothi kufaka kulokhu ukuhlanganisa amakhanda yabo. Alright. Thana ke ngifonele nango uMajola ngeke ngizwe ukuthi hamba kanjani. Bye bye. Semele ngiyokuchitha ke lokuhle ngaze kudle umuntu oronke. Uzowafika mkhulu. Yebo. Asingabusapholisa amaseko. Asembathela khona sizothola ukuthi kwenzakalani nomntwana. Laphinde labuya. Ngiyakubonga Thixo ukuba nami wena. Yebo mkhulu. Yebo. Amanxeba emsimbeni. Dalwezi lomhlaba uNkulunkulu okhokho ngibiza nina ithunywe enkulu ithunya zamanzi ithunya zentaba ithunya zezulu. Ngibiza nina abokhokho omkhulu ngibiza nina amakhehla amadala ngibiza abogogo ababethandaza. Nanga umntwana uqayekile udinga usizo lwakho moya oyingcwele. Ngiyacela ke njengoba engena kulamagceke alithole usizo aphume sizakele banayeke ngilozi yokulunga. Egameni lenkosi uJesu Kristu kuzophathe amen. Yebo Nkosi, yebo Nkosi. Yezwa kubi mkhulu. Uthi umuntu omdala kunomfana kube kumhlophe eceleni kunendlu yeblocks engaplasteliwe. Mengithi ngiyabuza ukuthi le ndlu ikuphi uthi umuntu omdala engezansi komgaqo. Bese kuba khona intombazane engithi mina isilenda iyidaki. uNkulunkulu wami moya engcwele. Abanginikanga ithuba lokuthi ube ubaba ndoda. Kanjani manje? Bobabili bahlangana ngokuthi kubulawe ingane yakhe ingakuzala. Ngiyamazi mina lo mfana. Ngiyamazi, usondele kakhulu empilweni yakhe. Kuba kumhlophe kunama blocks. uMandla. Oh ingakho uMandla wawungibuza ukuthi ngineshow yini ukuthi umngani wami. Ehlisa umoya mkhulu. uMandla sangaza angenze into embi kanje. Okushuthi lo wesimame oyidaki uminenhle. Bahlezi behleli bobabili. Lamakhola mbumbulu sangaza angenze into embi kanje. Awu, khona kuphathekayo. Ngilekile ukungizisa poison uThobani wena.
nami ngithi ngiyabheka uJogo Madola lapha ngathi usiyahlanya. Ngiyacabanga ukuthi lenja leyodulusha lemizi wahlanya. Mina ngisazi sengizomisa kanjani manje. Zami. Yani ngiyacabanga ukuthi nalenje uthobani manje siyalazi manje iqiniso. Babo. Minenhle ufuna la? Lana mina No, emina ngimbizile. Angithi uyazi ukuthi ipeteka uma wengane zami, so bengithi njengomuntu esibhamu uya-understand ukuthi umuntu esibhamu ufunani. Wena ufunani la? Ngiphuma kudulusha. Uthini? Oh, ubuza ngoba ungazi noma ngenza isilimi. Kwakhona nje ukuthi ngihlisile umoya wami. Khuluma nabantu abayikhohlakali njengani. Abantu abafana nani balulaza isithunzi sesonto. Ubona nje abantu abaningi bengalifuni isonto ingenxa yeni. Bese bethi abantu indonga zesonto ezingcolile kanti nini ezingcolile babulala. Wena uthini uSodos 12:13? Mina ngikhuluma nawe manje. ungabulali. Ungabulali. Pho nibulala kanjani ingane yami ngakozana? Ngiyaxolisa. Yey, ungalinge nje mina ungitshela amasimo. Wena manje kuthini nje kwakho kuphawula ngalento eyenzakalayo? Ehlisa umoya bafo. Asixoxeni kahle le ndaba. Sixoxe kahle. Mina ngaxoxa kahle ngaphambi kokuthi ngibulale ingane yami. Cha. Wena unoma wengane omuhle futhi osiphethe kahle. Bafo, ngisacela ungamfaki kuzethu kule ndaba. Ngeke ngize ngimazise. Wena osumazisile. Wena kuhleli ungitshela ukuthi mina ngoba sengisindisiwe kufanele ngihlele ngihambe kahle phambi kaNkulunkulu. Oh, ikona kusindiswa ke lokho wena. Bafo, njoba ngisho lento isangalungiseka. Kanjani? Yekela ukungibiza ngobafu ngoba ungenzisilimi. Uthi intombi yami, ubulala ingane yami, aqeda nozongibiza ngobafu. Ngimthakela wena. Amnandaba ukuthi nenza lento yeni yokuthi nilalane. Vele lifanelene. Sengaze ngibulala ingane yami pho. Ngincisha ithuba lokuba ubaba ongenani ngizihlulekele mina. Wena, Minenhle. Bengithi umuntu esifazana oqotho wena. Uphula iqede inhliziyo yami. Izinto ekunibiza ngamakhona ukuthi sisindisiwe. Njengamanje, ngaphuma empilweni yakho. Nawe phuma empilweni yami. Qhubekani ke nalento yenu. Akufani nje ngiphinde ngikubone wena. I gotta jump out of bed like I miss my alarm. 2 in the morning, them niggas been shooting the sky. It's crazy they thinking we doing this shit for fun. Ay, I'm thanking God that I made it past 21.